Senkezweni. Yabona le mthiyane engizokunikeza yona la. Ayimfuni umuntu othola ukuthi akachathi mhlambe ezoqala ukuthatha ngayo le. Ngicatha ngale. Lena mfethu iyanqoba. Eza iyanqola wethumela khona eyeqolo. Hayi mhlambe ukukhipha inyongo noma yani iyanqoba eqolo. And ayimfuni futhi umuntu ongcolile ngoba izilo kuzolapha enini eyothi le yabo iqondene nje ngqonothi yabo so ayilana ukuze kuse lo now into engiyifunayo ke ngizela kuleli bhodlela ngoba wena kanjani nakhona ngixoxele isipapa akuse akhwili unikeza sona ngo300 leza sikujani seakhwili into zofika uyenze wena uzofika umfake uhafu wenkomishi uhafu futhi hayi ngisho uhafu wenkomishi kota yalapha yezwa lento le muqeda uyifaka bese uyayiwoma mawuhlambo nayo yini lento microwave ibe nje woma bese uhamba uyifaka kwisehlamthini fike vele ifike ibe kancane lapho kwisehlamthini lapho esivalweni sayo bese ijikija mawuyijikija isehlamthini ke email ijikijela bese uzuqedile njalo futhi akudingeki lutho olutheni bese awedisha manje hayi bese uyahamba uyoyithulula lapho ethulula khona ngiyotshela wena ngoba ngithi ngijela ukuthi ngithi isigubhu seakhwili ikota yani lengisho yenkomishi mucabanga le nto isebenza isikhathi ngana yonke lokho futhi ngathi ngathatha noma 2 weeks noma futhi 3 weeks noma inyanga mina ngizotshela wena ekuseni yezwa hayi ufike ekhaya la ngiyotshela kodwa ngicela ukutshela mthiyani namanje ngiyaphinda mfethu ngisacela ukuthi lelo kuzana ungayisebenzisi makuwukuthi awuchathi angekho clean ngaye ungekho clean la ngeke hayi ngizokunika ngaka baba okay ayithola ukunike ngaka baba manje yamjalo kodwa ayilalela fana ke le ya hey njani angidlali ngempela futhi ke nomuntu nje ozo-order lento le ungayi-order mina uyi-order ukuthi uzofaka impela uma ukuthi awuchathi ngimdayisela umuntu ongachathi mina la uzofunda ukuchatha ngale kuze ayibonga ke Mbizi hayi umthi nje awubonga